Olunye usizi, bazalwane abathandekayo, silivezelwa abantu abangathathi inqumo bebe beseyihlalweni kufanele uba ngabathathi inqumo. Amen, bantu abadala. Amen. Kufanele ngabe bathatha inqumo eziyizo, bangazithathi, bese ekulweni kwabo sathi isiNgisi, when the two elephants are fighting, it is the grass that suffers. Uma izilwa lapha phezulu, sekuphuma ngosopolitiki lwazi, bangafanele isilelo nje. Amen, ngoba bayatshelwa ngobanentisi, kwathiwa leziphehli zinempilo engaka, eminyakeni engaka zobe sezihlupha, badethani nakhe ezintsha, bantu baluthenga iy'moto ey'nkulu bo nezikhali sokudlula. Siyahlupheka. Kuma nje abanye bethu badla.